Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ofana naye, akekho njengaye. Udumo lonke lungolwakhe, lumfanele. Lokusadinana ke ngelanga langolesihlanu sisendleleni sihamba siya eMpumalanga kule ngosi engikhuluma kuyona. Sahamba kahle kakhulu, uNkulunkulu wethu wasigcina, safika kahle siphephile. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Abantu babekhona bebaningi nangomgqibelo, kwathi babehla kancane ngesonto kodwa babebaningi kunendlela esasicabanga ngayo, ngoba phela ngamasonto kusuke abantu sebeyinkonzweni zabo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nalabo basentabeni abahamba kanye nathi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani. Udumo lonke silinikeza yena, kwangathi uNkulunkulu anganigcina, anibiyele, anibusise nonke enanikhona ningabasentabeni. Sivula ibranch entsha yaseLangeloop khona le eNkomazi district, kuseduze noMngcele eKomatipoort. Uthi uma ungena khona ubusuvela ufungena eMaputo eMozambique, kuseduze kakhulu nalo Mngcele. Kanti kuseduze nalo futhi waseManangwa waseSwazini uMngcele, wasahamba ngapha Piet Retief Amsterdam, saye sashona koLothe, sehlela phansi koBarberton, saze sayofika eMalelane. Mase sibuya ke sadabula eSwazini, kubiza ukuthi ube nepassport. Kwaba isikhathi esifushane kakhulu ukuqhathanisa nesikhathi sisaya khona. Siyambonga uNkulunkulu wethu, sibonga kakhulu, ngibonga imikhuleko ebenisithwele ngayo, kwangathi uNkulunkulu anganibusisa. Njengoba ngangishilo ukuthi nginenkinga yokusebenza ngale, namanje ngisele emuva, nginama messages angaphezulu kuka-100. Angisazi noma kuyizolo yini at one stage ake aba 190 something, close to 200. Ngaphusha kodwa ukuthi ngiphusha vele ngisele emuva. Ngakho ke ngithi anginazisa ukuthi izinto zenu azizushesha, futhi mhlambe sekuzoba iyona ndlela ngenxa yokuthi igroup liyakhula. So abantu abajahile ngempela bazobekezela, Ngivukile namhlanje ekseni ngaphusha ngendlela engiphushe ngayo, kodwa ngifuna ukusho ukuthi ama messages are over 100. Ukube niyalalela ngaba messages angcono, ngoba ngabe niqale izolo ngomsombuluko ukuletha ama messages. Manje anilaleli. Ngifike vele nginenqwaba esondela ku100 njengoba ngangawathintanga. Mhlambe ngikhuluma iphutha ngithi esondelayo, vele ukuthi ngifike ngina over 100 ngibuya le. So ke niyaqhubeka futhi niyabhala, ngeke nginivimbe, kodwa nje ke abantu mababekezele ngoba ngisele emuva kakhulu. Angazi noma ngizokwazi nokukhava as igroup ikhula, noma vele kuzodina seku2 days umuntu athola impendulo yakhe. Phela sengibheka izinto engiziprioritizayo, engibona ukuthi angiziphusha eqala, ukungena kwabantu ikona okusemqoka kakhulu. Bese kuthi mangiqeda ukufaka abantu, bese ngiconcentrate kwi-statement, abantu abafake imali abenza umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Angikwazi ukungabanaki labo bantu. Ngibona abalandelayo, ngibathumelela imikhuleko njengoba benikelile okweshumi. Abanye banikela ama-free will, uhamba vangeli, banikela ngokuhlukana, abanye banikela imali yokwakha. Ngibona abantu ke abalandela abantu abangenayo. Bese kuzoba imangiza kubantu ababhukhayo bebhukela. So ngamagama enjani, ngiyivula imessage ngibona ukuthi uyabhukha lo, bese ngiyimaka as unread, ngiqhubekele phambili. Ngiqede ngabangenayo nabo abapheli ngenxa yesikhathi. Ngibaqala ngo1:30 ngize ngibayeke ngo4
ngoba kusukela ngo4 kufuneka ngibe ngilungiselela ngicheck ama-group, check abaphumile, nginika nje update ukuthi kwenzakalani. So ke siqala ngabangenayo, hayi ubufakazi nje, ama-VN nje angakawathinti futhi angakazi uwathinta ama-VN. Kungenzeka liphele leli sonto singabutholanga ubufakazi, hayi ngoba bungekho, bukhona kodwa manje angikwazi nami ukusheshisa. Ayikho into engizoyenza, ngivuke ngo1:30 ngilale ngo10, 10:30. Yabona isikhathi sokulala sincane kabi, ngizogcina ngigula bese umzimba uyasho, and mase ushila umzimba wezwakala, ngizobe sengihamba nginishiye ngekhaya ezulwini, zisaleke lezi zinto zenu. So ke ngaphandle ukuthi nina nibone ningicabangele ngoba ngeke nginikhuze, kuzoba njalo nje, kodwa bona abantu ngiyabafuna. So bengininika nje bese ngiza la khona la ngithi baze baba u4 belethwa umuntu oyedwa abantu abanawo WhatsApp, kanti bakhona nabanye bekuloku kugqwagqwa la uma cases. Sengithi ngikhulume ngawo, ngiyacela bazalwane, umuntu uma umfaka ekhaya lezwi mbuza ukuthi unawo yini WhatsApp, okokuqala lokho. Okwesibili phela msave wena WhatsApp nawe, asisuletha abantu abangenayo WhatsApp ngoba sidala umsebenzi ongena sidingo. Ngimsave umuntu ngenze yonke into, ngithi sefanele ngiqale ngimthumelele kumbingelela, awukho WhatsApp. So umsebenzi sefanele ngibhalele wena ngitshela inamba kaSibanibani ayinawo WhatsApp. Umsebenzi ongakazi uzowubona, okufanele ngabe ulunge lapho kuwe ekhaya, musuthumela umuntu ongamWhatsAppile wena. Qala wena WhatsApp ngoba uzobona lapho ukuthi akana WhatsApp, futhi uyamtshela kulethwe kimi sekulungile. Ngiyacela Nkosi yami, ngiyacela. Abantu abaningi abanabo WhatsApp, kusho ukuthi ngiyaxolisebenzisa leli igama, kusho ukuthi seniyabutha nje ophefumulayo uzofakwa ekhaya lezwi. Ngiyaxolisa impela ukusebenzisa lelo gama. Hawu, awusascreen ukuscreen umuntu umcheck, unawo WhatsApp ngoba phela inkonzo zingena ngoWhatsApp, usuyabutha nje wena. Hawu bakithi bazalwane, phela nazi ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu lo. Futhi abaseKolose 3 lapha ngako 24-25 lithi uyenza umsebenzi engathi wenzela inkosi hayi umuntu, ngoba sisazoma ngemsebenzi. So uma usubutha uwola nje uthi uNsibande uyobona phambili usazoma ngokwenza kwakho. So ake siqikelele nje kwenza izinto ngendlela enhle, ngendlela ezosiza sonke. Ngiyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ukuthi kuze kube la, njengoba kula sihamba kahle sibambisene. Ngicela ke ningisize nibheke abantu, ningabaletha abantu abangena WhatsApp. Bukusisa inamba, omunye uthola ukuthi unawo WhatsApp, wena obhede inamba mosuyinika mina kanti inamba yakho i-wrong. Omunye awushongo ukuthi ufuna inamba WhatsApp, khona abanenamba ezimbili. Ngoba ngeke ngibone mase ngithi hayi le namba ayina WhatsApp, uthi yimina ngikunike wrong, nansi no WhatsApp. Yabona usho ukuthi wena ubuzange eqaleni. Ake siphungule umsebenzi, ngiyacela. Ake siguqe isithandazi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga usithanda kwakho, sibonga konke osenzele khona kuze kube manje. Sibonga usigcina ohambeni lonke lwasempumalanga. Sibonga konke osenzele khona okuhle, akekho ofana nawe. Iba nathi ke Nkosi, iba nathi kukhona konke namalungiselelo enkonzo ezizayo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ube wena ohamba phambili, simelana nakho konke okumelene necebo lakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, akekho njengaye. Ngiyacela ke siyezwini lenkosi, siqhubeka noMathewu chapter 5. Sigcine lapha ngoLwesihlanu sihamba siyale sisendleleni sithi uverse 1 and 2. Mathewu chapter 5. Kwathi ebona izixuku wenyukela entabeni, esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye. Verse 2. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa wathi. Sisikhuluma ke ngokuvula umlomo. Sidine sikhuluma ngakho ukuthi wena uma uvula umlomo kwenzakalani.
khona abavula umlomo balimaza abantu. Mawuvula umlomo wena yini yenzakalayo? Khona abavula umlomo baqamba amanga. Bakhulume nje amanga ahlaza agcwe kungena sidingo. Mayivula umlomo nje akhuluma amanga. uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Akayifuni ngempela futhi. So ke siqhubeka nezono zolimi kusho sisekuyo uMateyu chapter 5 verse 1 and 2. Ngifisa sibukeke ekaJakobe chapter 3. ekaJakobe chapter 3 siqala ku verse 5 sek10 sikhuluma ngezono zolimi. Mawuvula umlomo wenze njani? Lithi izwi lenkosi mangaphumi nalenye izwi elibolileyo kuwe. Hayi malingaphumi. Sengihalela ukuya lapho kuqala base Efesu. Malingaphumi nakanye izwi elibolile kuwe. Uverse asiqale ku verse 25. Ngakho lahlana amanga nikhuluma iqiniso. Yilona loyo nomakhelwane wakhe lokhu singamalungu omunye komunye. Ungamkhohlisi omunye umuntu. Yazi uma umkhohlisi uyambulala. Uqamba amanga ukubulala. Mawufunda uJohn chapter 8 qala ku verse 44 uthi uJesu ningabakayihlo uSathane owayiqamba owabulala abantu kwasekuqaleni. uSathane azabulala umuntu kodwa ebabulala ngane ngoqamba amanga. Eqaleni etshelo Adam noEva ethi cha nizokufa nina nizofana naye. Amanga lawo. So mawuqamba amanga kumakhelwane wakho, umakhelwane wakho inoma bani ophilayo, usungibulele phambi kaNkulunkulu. Vumani izono zamanga bazalwane nikhululwe emangeni. Khuluma nje amanga. Ngihlala ngisho mhlawumbe umshado wakho ubased emangeni nje. Impilo yakhe ibased mhlawumbe ngisho emsebenzini ufaka iCV waqamba amanga. Waqashwa ngamanga ngeexperience engekho. So udla imali yamanga nje wena. Hey bakithi baningi abantu ufuna bayihlanganise nenkosi bayibuyisele enkosini. Verse 25 ngakho lahlana amanga nikhuluma iqiniso lo nalo nomakhelwane wakhe lokhu singamalungu omunye komunye. Thukuthelane ingoni ilanga abalingashoni nisathukuthela. Ningamniki uSathane indawo. Ngoma uqamba amanga unika uSathane indawo. Noma wenza siphike nje sona unika uSathane indawo imidlenzo okuhleba. Verse 28 owebaya ngabeseba kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo. Nangu 29 makungaphumi emlonyeni wenu nalenye izwi elibolileyo. Sikhuluma ngezono zolimi. Malingaphumi. Mawuvula umlomo wena kuphumani. uJesu wavula umlomo wabafundisa. Makungaphumi emlonyeni wenu nalenye izwi elibolileyo kodwa kube ngelilungelo ukwakha njengokuswelekileyo. Kodwa kube ngelilungelo ukwakha njengokuswelekileyo ukuze libavezele umusa bezwayo. Mawukhuluma wena uyamvezela umusa omunye umuntu na. Ngigqume ngiye ku 31. Konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini kanye nakho konke okubi. Umsindo nje kuze ngathi kuyaphuza endlini yabazalwane kunomsindo. Makukhuluma umuntu oyedwa endlini ekanoxokozela athi ababili bayaxoxa ngapha ababili kuleli khona lendlu ababili phakathi nendlu abanye bangapha bamemeza. Hayi ungathi abantu baphuzile. Hayi kahleni bafowethu. Xokozela kuyisono. Kuyisono nje ukubanga umsindo nje abantu abadala babanga umsindo. Konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini nakho konke okubi. Maniphathane ngobumnene nihawukelane nithethelelane njengalokhu noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Verse 30 ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabe kupha ngaye kuze kube lusuku lokuhlengwa. Ningamdabukisi umoya ongcwele. Bengidlula ke la ngoba ziningi ezolimi bezivuka nje kodwa ngifuna sibuyeleke kuJakobe chapter 3 verse 5 ya 10. Lunjalo nolimi luyisithe esincane kanti luyazigabisa kakhulu. Bhekana umlilo omncane uvuthisa ihlathi elingaka. Ulimi luyisithe esincane luyazigabisa. Umuntu uqhosha ngolimi azigabise aveze ubukhulu bakhe nobuncane bakhe
aveze ubuyena, aveze ingcebo yakhe, ayixoxe, asitshele ngonkosikazi omuhle, asitshele lokhu nalokhu ngolimi nje. Ulimi luyisitho esincane kanti luyazigabisa kakhulu. Lithi izibhekana umlilo omncane ovuthisa ihlathi elingaka. Umlilo omncane lo xolo, kodwa uvuthisa ihlathi ngendlela emangalisayo. Verse 6, nolimi lungumlilo, ulimi lumi luyizwe lokungalungi phakathi kwezitho zethu. Lungcolisa umzimba wonke, luthungela ukuphila konke, luthungelwa yisihogo. Ulimi lolo luyisitho esincane emzimbeni wethu, kodwa lungcolile, luyizwe. Yabona uma ufuna into eyizwe kuwe, ulimi. Sekungakhona nokunye okuyizwe, uthola ukuthi uthwizile, uthola ukuthi uqhuma inkophe, upende inzipho, wagqoka amabhlukwe ungowesifazane, wagqoka impintshayo ungowesilisa. Yabona ziningi izinto, kodwa ulimi luyizwe. Ulimi luyizwe. Ulimi yizwe lokungalungi phakathi kwezitho zethu, lungcolisa umzimba wonke. Ulimi lolo luthungela ukuphila konke. Ukuphila nje okuphakade uNkulunkulu akunika kona kuqedwa ulimi, kushiswa ulimi, ukhuluma amagama ayize. Usazozilanda phambi kaNkulunkulu, qamba amanga, uhlebe ngalolu limi lwakho. Awuthembekile ngalo, wenze ithembiso ongayifezi. Uthi kubantu, hayi mina ngiyolangela ukuthi ngizobe ngikhona, ukhohlwe ukuthi uma uNkulunkulu engigcina ngizobe ngikhona. Hayi uma nothi ngolangela ukuthi uma uNkulunkulu evuma. Ulimi lonke lolo lidala lezi inkingi. Kuthiwa-ke luthungelwa isihogo lona, umlilo walo luwuthola esihogweni. Ulimi lolo. Verse 7, ngokuba yonke imvelo yezilwane nezinyoni nezikhasayo neziselwandle iyathanjiswa. Yebo, yathanjiswa ngemvelo yabantu. Sonke nje isilwane sithanjiswa ngemvelo yabantu. Verse 8, kepha ulimi akakho kubantu onamandla okuluthambisa. Lungububi obuyaluzayo, lugcwele isihlungu esibulalayo. Lufana nolimi lwenyoka lombaqambili. Luyayaluza, lokhu liphuma lingena, liphuma lingena. Umuntu ohlebayo ufaniswa nenyoka naye. Umuntu oqamba amanga ufaniswa nenyoka naye. So-ke ulimi lwakho kubantu nje akakho umuntu onganamandla okuthambisa ulimi. Lungububi obuyaluzayo lolu limi. Lububi obuyaluzayo. Kubantu nje akekho okwazi ukulithambisa. Isihlungu esibulalayo, siyalimaza ngolimi. Usuyoxolisa kube kusafana, umuntu usuyeselimele. Yakhumbula indaba yavele yavuka engeke ngiyixoxe, ngihlala ngixoxe. Uthi ngathi ngivashela umzalwane sihlezi kusemnandi. Ngisazi ukuthi umzukulu wakhe wenzani, ngezwe kuphuma ufuseke. Inhlamba kumzalwane. Ulimuke lolo, angeke ulifihle. Angeke ulifihle. Wabakaza eselikhiphile namngana amahloni. Lo mzalwane usathuka inhlamba. Ngithi ukhulile enkosini kanti sathuka. Ulimuke lolo. Luvele lukhulume nje. Lungububo obuyaluzayo, lugcwele isihlungu esibulalayo. Verse 9, ngalo sibonga iNkosi uBaba, nangalo siqalekisa abantu abenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Emlonyeni munye kuphuma ukubusisa nokuqalekisa. Akufanele bazalwane bami ukuba kube njalo. Izono zolimi. Yalibona ulimi lunzima kanjani? Eluyinkinga ulimi. Masiya kuPetro oqala chapter 4 verse 11. Uma umuntu ekhuluma, makakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza, makakhonze ngamandla awanikwa uNkulunkulu. Ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke njengoJesu Kristu okukuyinkazimulo namandla kuze kube phakade. Amen. So-ke uma umuntu ekhuluma, akakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu. Asekukuncokola. Khuluma ngezwi, lithini izwi olifundile.
uvuke nalo noma ulale nalo usulifundile lithina qubuke lona masikhulumele inganekwane. Uma umuntu ekhonza akhonze ngamandla awanikwe uNkulunkulu. Awagodli nje amandla, awagodli ngiyabuza. Mawuthi uyanqena nje hayi ngiyenkonzweni namhlanje ngiyanqena. Mawukhonza khonza ngamandla wanikezwe uNkulunkulu. Kuzokusiza lokho. So ke khonza ngamandla yikho kuthiwa ke uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokamazwi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikwe uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu adunyiswe. Iyona inhloso yethu, sifuna ukudumisa uNkulunkulu wethu. Kukho konke ngoJesu Kristu kuye inkazimulo namandla kuze kube phakade. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngakho ke esebafundisile uJesu eseqedile lawo mazwi lithi izwi lenkosi Matthew chapter 7 verse 28 and 29. uJesu eseqedile lawo mazwi iziqoku zamangala ngokufundisa kwakhe. Ngokuba wayebafundisa njengonamandla kungenje ngababhali babo. Sifundisa kanjani thina? Kuyabonakala ukuthi sinamandla. Sifundisa kanjani? Funa kube nomahluko. Kungenjalo kusho ukuthi asifundisi. Asifundisi. Asifundiseni bafowethu. uJesu uthi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Abesethi ngizoba nani kuze kube sekupheleni kwezwe. What a promise. Isithembiso esihle kangaka. Awuwedwa la ukhona. uJesu nawe. Kuphela wena yenza intando yakhe. Kodwa yena unjani? Unawe. Eseqedile lawo mazwi iziqoku zamangala. Kanti siqale sithini? Wavula umlomo wabafundisa wathi. Ekugcineni seqedile. So ke uNkulunkulu wethu ke umevuma sizoyiqhubha indaba yethu imnandi yona. Imnandi. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu abe nawe nomndeni wakho wonke. Baphenduke bonke abantu boyikhaya, bonke abantu ekhaya basindiswe. Sindiswani bafowethu, sindiswani. Ukhona uRoma 10 verse 9 usho yena emva kwami. uRoma 10 verse 9 ukhona efonini yakho. Asindisweni bafowethu. Ukhuleka umkhuleko kaMay 18, khuleka umkhuleko wamaphupho. Miningi umkhuleko ekhaya lezwe. Miningi. Ngiyafisa abantu abacela imkhuleko alisho igama ngathi ngicela imkhuleko. Ngoba ngizothi mangikuhlohla ngayo yonke imkhuleko usummangala wena. So angithandi ukwenza thola umkhuleko ongazi uzowenzani. uNkulunkulu akusize, uNkulunkulu akubiyele. Siyabonga kakhulu, ngicela ukuthandaza. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga uthando sithande ngalo. Ngohlale ngilubonga ngoba lifane nolwamuntu. Siyabonga ukuthula osiphe khona. Sisizeke Nkosi sisahlezi kulelizwe lobufokazi, sihambe ngobungcwele phambi kobuso bakho. Silungele ukuhlwithwa kanye nebandla. Babusiseke abayilalele lenkonzo. Ngiyabakhulekela abanamahlala khona. Ngiyabakhulekela abagulayo. Ngithuma izwi lakho elinamandla. Mabaphiliswe ushilo kezwini lakho. Wathi sikucelayo sikholwa sokwazi ukuthi kuyenzeka. Ngiyabonga Nkosi ngoba ngiyazi ukuthi uyabaphilisa manje. Baphilise, bakhululwe emandleni esithe singuSathane. Bakhululwe ngoIsaiah 61 verse 1. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi phezu kwezimpilo zabo bonke abagulayo. Baphilile manje. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyalikhumbula leli gama uJesu Kristu inkosi. Nginikezwe umbono. Ngivele ngibeka isandla ngithi uJesu Kristu inkosi umuntu akhululwe kwiCovid. Insuku zeCovid. Hayi, baba uNsibanda kavalelise. Baba uNsibanda ovalelisayo ukuthi ube nentambama enhle. uJesu Kristu inkosi.